Uyabona, mangabe kukhulunywa ngomuntu ostrong kusuka unyaka uqala kuze kufika manje, kusuke kukhulunywa ngawe. Kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi nje uyicelebrate impilo yakho. Ustrong man. Ukuthi ngithuswa izimo osudlule kuzona kodwa wangashona phansi wama. Uyabona, lo shuni wokubekezela, wokungavumeli izimo, iwona impela, ungabe usawuyeka, hamba ngawo. Zithe mangabe ifika nje izimo, wathi uNkulunkulu nje, "Cho, hayi namhlanje." Kwaze kwathi angithi nje umoya wami uyavuma, yebo doda, angeke basiqede, si untargetable, si unloyable, into eyozilahlwe, si unstoppable.